uyakwazi ukugcwala. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane, ngibingelela abafundisi, ngibingelela omama, ngibingelela abasha, Sunday school, shayo gogo, nabo bonke nje abazalwane esinabo entabeni, nesihlangane nabo ekhaya lezwi, nesihlangane nabo ngoJesu Kristu, Jesu Kristu inkosi. Kuthiwe ngizisho ngomamiyeni, ngowanzimali, ngumakoti wendawo, bazalwane, kane khona la. Ngisakhomba-ke kodwa nje kane kuzo lezi ngane. Ngiyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu. Ngifike la ngimncane, ngigana, ngingamazi uJesu lowo. Ngazi nje uSunday school. Ngafikela kumama, ukhulumile usisi. Ngomama owayengangishumayezi. Umama owayengifundisa. Wangifaka empelethweni. Ngabingane nje yakhe wambeletha. Ngithi mase ngiphumile endleleni athi mntanami ungawenzi lokho. Ngithi ngani lokho? Uyabona ukuthi usemncane uba naleyo nto yokuthi wazi kangcono, wazi bonke. Ngithi ngani mkhulu? Athi ungagqoke kanje mntanami. Ngithi ngani mkhulu? Athi wenzele mina. Kungabe ukuthi urongi noma athi nje wenzele mina. So ngithi mangihambe egcekeni iduku lisale laphayana akhambe nami sithi kanti tulakho mntanami. Ngilithathe ngiliphindise phinde liwaphinda kuningi. Nanti. So ngiyambonga nje uNkulunkulu ngempela sisuka kude. Kodwa sithandiwe ngothando olukhulu. Ngihlezi lapha phansi ngiyalila. Sengibathe bazalwane sengisuke ekhaya. Nginalezi nyembezi nje ekseni kube nezwi nje elithi kimi namhlanje thatha indawo kaMaria. Nkosi indawo kaMaria. Andimuphi-ke manje uMaria. Thatha indawo kaMaria. Bese lithi izwi kuJohn 2 chapter 2 verse 5. Lapho kuthi-ke wathi ezingcikweni nayikuphi akushoyo anokwenza. So ngimi la bazalwane ngizosho njalo nje ukuthi uJesu nayikuphi akusho kuphi. Noma ngabe usho ngubani, noma ngabe usho kanjani kuphi, awukwenza ngoba konke kufanele. So bazalwane iyangikhalisa lento because uma ngabe izwi likhuluma nawe kufanele ukuthi uzinuka amakhwapha uphinde uyofaka irondo kabusha. Kufanele ukuthi ukhuleke nje uzibuze ukuthi Nkosi kuphi la ngeqe khona, ikuphi la ngenza kahle khona. Kodwa ngimi la namhlanje kwamaphumulo emzini ngiyakhuphozela vele ngesidala selokhu nje
ngizothi nayikuphi uJesu akushoyo ukwenze, ungakwenzeli umuntu kodwa wenzele yena. Uma ngabe uzofunda leso sehluko chapter 1 and 2 kaJohane, uyathola ukuthi uJesu emvimba uMaria ukuthi angaxambukeli. And ngithi mangijula ngale ndaba kwafika ukuthi eqinisweni akumele ukuthi singene endabeni zabantu. Ngiyabheka nobaba engihlala naye, kuyaphela nje mhlawumbe usuku sibona intambama sihlala endlini eyodwa, ngicine mangivuka ngiphume ngizombona mhlawumbe mayizokwenza itiye because asikwazi ukumhambisela itiye because sizongena ekhuluma indaba enkulu bese siyalimala. So kusibiza ukuthi sibone ngaye nevele ukuthi okay kunomzuzwana-ke wetiye, mhlawumbe unomzuzwana ukuthi ngilethele ukudla. Kodwa eqinisweni angikwazi ukuthi ngithi okushiwo uyena kwenzeni. Kodwa lalelani uJesu akusho ngaye nikwenze. Asenzele abantu bazalwane. Angazi ukuthi ngikhathiselane le ndaba, kodwa kusho ukuthi mhlawumbe ingoba ifanele ngiyibukisise. Kodwa nje ake sibe ngoMaria sonke abantu singabatshela ukuthi phenduka usesonweni, kodwa sithi uJesu akushoyo kuwe kwenze. Ngoba uJesu uyakhuluma nomuntu nomuntu, uJesu Kristu inkosi. Ngizombingelela uJesu Kristu.